Athatha lethuba sibengele wonke umuntu wakuleli izwe noma wonke umuntu obuka lo mlayezo ungonyama lo abamaziyo abantu abaningi. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi ke kule number le ka 076 7055 196 inamba le isenenkinga, kusekhona isigebengu esibhizi nayo. So sicela ukuthi futhi ke uma ubuka abantu bangayifoneli inamba ufuna bayifonele ile ngoba leya ibhizi lo muntu ufakisa abantu izimali. Siphinde futhi sixolise kulaba esebethathelwa izimali zabo. Kodwa umuntu ufuna ayijwayeze ukuthi alizwe izwi. Number 2, ungonyama akafakisana imali engakwazi futhi akafakisana imali ko Shoprite. Sicela baqaphele lokho ukuthi lo muntu bemfonela bazomuzwa. Inamba kamanje sibhizi lokho sokusilwa nayo, kodwa akwamanje abantu abayiyeke, ngisala nokuthi ngiyilungise mina. Abayiyeke abantu. Inamba afuna niyifonele u062 017 1320 062 017 1320. Iphinde ugcina 062 017 1320. Iyona namba ukuthi nifonele niyisebenzise. Ungonyama akafakisana imali. Kodwa lo wamuntu ba into akayenzayo ubugebengu. Into akayenzayo ukuthi afuna izimali kubantu. Kodwa nje akunankinga. Kodwa ngithi lo wamuntu kulungile, siyabonga. Nisale kahle, uNkulunkulu abe nani, siyabonga.